Sikubingelele sikumukele kona nge-channel sinodokotela la waMlondo kaDlamini sisephola park isikwantombazane ku-30 flats khona dokotela kunjani? Ngiyabonga kakhulu msana. Siyabonga nathi. Sikwamukele nawe njengomubukeli asikuveze ukuthi mayiphela video le sizophisana nge-airtime yabo. Qhubeka ngibuke sizophisana nge-airtime. Umuntu ozokhomenta, the first person ozokhomenta so mnikeze i-airtime, maybe if the second one uzositshela ukuthi usebenzisa i-airtime bani. Sikufayele i-airtime kodwa sizoqala ngo-airtime i-10 rand okwamanje. Sikunikeze i-airtime i-10 rand okwamanje, but isikhathi manje usama sizoyinyusa kodwa nje at the end of the video umuntu ozokhomenta kokuqala ku-comment section sizosho ukuthi sikunikeza i-airtime i-10 rand. It's either Vodacom or MTN or Cell C between lawo noma uTelkom sikwazi sikunikeze i-airtime le-10 rand. Ukubonga nje ukuthi ngiliqala ukwazi ukuthi niyofunela abanye abantu dokotela asingene nje sikubuze la ukuthi ukuhlola siyazi kunabathandazi kunenyanga kunezangoma bahlola abantu uma ngigula ngiyeza ukuthi hayi manje ngiphethwe ngathi ngiphethwe yidolo kubaleke ukuthi ngihlole yini ukuthi le dolo ngoba phela ngiyeza ukuthi ngiphethwe yidolo ufuna ngidokotela ngihlula kubaleke ukuthi ngihlole eqala ngihlole idolo noma vele ngithole idolo ebuhlungu. Ngibonga kakhulu msazi. Ethi isihloko sijulile kakhulu. Ase ngibeke kanje ngithi mina udokotela noma ngithiwa nje uyakudokotela lo wesilungu uyaboba phela thina vele sifana nabodokotela abangafundanga noma incwadi zikhona kodwa kuthiwa sifundanga. Moya kulo wesilungu ufuka ukuthi udokotela la kunepeni la uyabo bese uyakupopola ke bese uyakunika lawo maphilisi. Awufiki nje ufuka ulale ugibele embhedeni la ubheke phezulu ukuthi udokotela yenza into ofuna uyenza. Akwenziwa kanjani ngoba phela kunokwenzeka ukuthi umuntu athi uyofika yohlula afabe ahlala omunye bekumali phansi bese uyahlala siyakubuka emehlweni bathole lawo Nkosi yami senza ukuthi kubalekile ukuthi ufike usho kudokotela ukuthi udokotela lapha angizizwa kahle unenkinga la dolweni manje udokotela ngabe le dolo libangwa yini sozokhona ngedokotela animakacala ahlola akuhlole ukuthi okay le dolo lakho libangwa ngo 1 2 3 4 5 yabo kuyenzeka nje omunye ngemsakazi athi umuntu athi ngihamba zonke inyanga zikhona ukungihlolela yini lezo ukuthi singakhona ukuhlola ufuke bekumali phansi bese uzohlola inkinga zomuntu ziningi umsakazi beka usazi ufuna uthini ke manje ngoba lo muntu kunenkinga zasekhaya, inkinga zasekuncaneni, inkinga ayithola esesikoleni, inkinga ayithola emsebenzini iziningi kakhulu inkinga. Umuntu yabona mangathiwa nje uyamhlolela umuntu ngaphela 2 days ukuhlolela umuntu mangithiwa nje sisicala nje sikhuluma ngokuhlola ngoba kusebenza ngithinta emsebenzini uthi na yebo cha masiphuma emsebenzini ngithinta impilo ngithinta ukukhula kwakho ngithinta into eyenzeka kuwe manje ngithinta into eyenzeka mhlawumbe emndenini uyabo kungahlula khona emndenini wakho mama emndenini wakho baba la ujole khona la uthandana khona la wenze njalo khona komakhelwane umthintele umuntu ebandleni lakhe la khona ukuthi isimeni sokuthandaza la usonta khona kunesimeni kanje uhamba uziyomthintela even i-future ukuthi i-future yakhe ime kanje manje msazi siwa ngisho ukuthi nje mina umuntu ngiyathanda ukuthi mangabe ayekumela phela noma ngitho uyamuphi awungafiki nje ufube kumali phansi ukuthi ngizohlola ungafiki ukuthi okay ngizohlola kodwa nginenkinga la mhlawumbe ungiphe leso sihloko uzaza kwenzani azakhona kwenamba mangize nge-relationship noma ngize ngokomsebenzi phela nje ucedile amasho njalo uzobe sina soyathi okay manje uhlolela ini uhlolela nomsebenzi uyabo ungafuthi ngizohlola ngoba vele ungagcine uthe udokotela mhlawumbe akahlolanga kahle ngoba umtshela yena vele abambe inkinga esemsebenzini kanti wena indoda yakushaya isikulashile futhi afika abambe emsebenzini kuthi kunenkinga emsebenzini kanje uzophuma ungagculisekile vele nakhona ngizothi wena idokotela angihlolelanga kahle yebo wena umhlolo kodwa hayi kahle hayi ukuthi akahlolelanga ukuhlolele ukuthi wena awufika ngabeka leyo nkinga wafathi into yethinto yomsebenzi uthinte kahle vele umsebenzini unenkinga kodwa wena akusiyo umsebenzi okususa ekhaya kuze uye edokotela wena ususa ukuthini umfazi uhambile or indoda ekushiyile niyezwa ke babukeli ukuthi ibaleke ukuthi hint into izele bese ke ebona udokotela ukuthi idalwa yini any solution ngaba yini ngoba lokuhlola ukuthi abone ukuthi okay idalwa le futhi prescription ufuna kube into ethile ngoba kungenzeka kube yidolo kodwa uthola ukuthi mhlawumbe le dolo yithambo inkinga noma umkantshi so ngeke i-prescription yethambo neyomkantshi ifanayo mangukuthi lobuhlungu budala ukuthi umkantshi akho nenkinga ufuna kunikeze umuntu oqondene nomkantshi noma mawukuthi ithambo akunikeze umuntu oqondene namathambo so futhi kubalekile ukuthi uhlole sokuthi baze ukuthi yes yidolo but kungenzeka idolo libanga umkantsha noma kubanga ukuthi umsipha odonsekile noma ile thambo uyayibona so ile nto leyo ebisisho guys
asiyibambe lapho-ke kanjani sikwazi ukuthi siqhubeke sikhulume nodokotela ngento ey'ningi esazi ukuthi mhlawumbe singakulekelela nawe zikukhulise bese ukwazi ukuthi ukhulise nabanye abantu. Ungakhohlanga ukuthi nisilandele ngaso sonke isikhathi nifonele nawe udokotela nikhulume naye nize futhi esigodlweni nihlale phansi aneluleke anisize ngamakhambi esintu nikwazi ukuthi nibuye futhi nizothola i-testimony ngelinye ilanga ukuthi cha saya udokotela wasisiza sisizakele yiloko esikufunayo. Siyabonga.